Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasrat Nabi usale ebambe ngezansi kulandela ukuhlula kabuhlungu kweqembu lakhe ngo-2-1 yi-Orlando Pirates kuwesotho derby obulindelwe ngabofu e-FNB Stadium ngoMgqibelo. I-Chiefs uqale ngezinga eliphezulu umdlalo futhi yasheshe yahamba phambili ngegoli elibukhali likaGlody Lepo ngomzuzu wesibili nje, okunikeza abalandeli bayo ithemba lokunqoba obekudingeka kakhulu. Nokho yize iqale kahle umdlalo zibe sezijike esikhaleni izinto, amakhosi awakwazanga ukugcina umfutho. iPirates ibisiphendula ngamagoli ka-Evidence Makgopa noRelebohile Mofokeng okushintshe umdlalo, bawathola womathatha amaphuzu kanye nokuqhosha ngokuwina kwidabi. UNabi ube nomuzwa wokuthi umphumela awuzange ubonise umzamo nokusebenza kahle kweqembu lakhe, ikakhulukazi ezigabeni zokuvula. Ukhombe isikhathi ebesisishube kakhulu esombeni sokuqala lapho uMduduzi Shabalala ebonakale edilizwa umbekezeli imbokazi ebhokisini, nokuyinto akholwa ukuthi bekumele iholele ekutheni kube nephenalty. UNabi lowo mzuzu ububalulekile ukube isinqumo sibavunile, umfutho kanye nomphumela womdlalo ubungahle ushintshe ngokuphelele. Uphinde wakhala ngamaphutha agcine evumela iPirates ukuthi ibuyele emdlalweni, ephakamisa ukuthi ukungagxili kahle kwenze izimbangi zabo ziphumelele. Nangaphezu kokudumala kwakhe, uNabi uncome ukuzinikela okuphelele kwabadlali bakhe futhi wagxila esithombeni esikhulu. Lezi zinkunzi zaseSoweto zizophinde zihlangane ngoMgqibelo ozayo kowamanqamu eNedbank Cup eMoses Mabhida Stadium eThekwini, lapho omabili lamaqembu ezobebheke ukuvuka aqede isizini ehambela phezulu. Amathikithi omdlalo wamanqamu kulindeleke ukuthi aqale ukudayiswa namhlanje. Abalandeli balindele ngabovu enye impi eshubile phakathi kwalezi zimbangi ezinomlando omkhulu.